Izibongo zenkosi uMlungisi kaTshani waseMangwaneni. Ibhubesi elibhodle phezu kwentaba zamangwane kwaze kwasa amadoda evungazela isivukane sikaNgwadi esivuka ogqokweni njengensonyama uma sengasilele onjengethole imamba ekhanda libanzi ziyoze zibe zigidi kuze siyiqumbe phansi iqalashe lashiya inzwa yasemzini ingomabala amnyama namhlophe ingeyasengwazini indlovu eyadla amabibi ibhubesi balivalela emgedeni balivalela iminyakanyaka bethi balinqunda amandla kanti liyagawula izembe likamasumpa liyawanqunda amazembe kwabavukela umbuso wamangwane insele katshani egqize ngamaketanga yagqiza ngamahlihlela ingonyama ebule enhla komuzi kamagqila kwaze kwasa amadoda ethuthumela umzila useceleni emakhandeni ivuso likatshani eladla amafuka umhlungwane othunga injobo ethungele emzini wasendlondlweni uvula indlu ingene izinkonjane kuze kungene nezibuka besemaphikweni isibhene esingangezingonyama zasemandulo ishani ngamashoba ezimpofu kwabamponjwana udla bathi ngokudla izinkomo zabafokazana ingwazi ebheja umlomo obomvu ngokuphuza ingazi zamadoda ingwe egade ngamandla ingancengi kwaphuka imbizana abayipheka emadlangeni yaphuphuma imbizana yawacisha amathanga elangozi ukhala lwasembizana lusadanile lungasawabona amaqoqo kagwabini uma womzansi ungidinile bathi nansi indonsa kusiyakithi emangwaneni ifika nqondo njengenkonkoni ivuka umhlanganiso wamangane phezulu kanti phansi angamahele unoshibile konjengomokhani ongabanjwa muntu umkhondo ongalandelwa ngabe ngowendlondlo ngabe wengonyama unobhelekeqa olaka lusenhloko ngokubhelekeqa abantu engemboko wendlovu ubhoqo mnanjana esiwudla ngokwabelana ikhwezi likhanye kwansasa likhanye kwabhaca kwansasa likhanye emampondweni kwansasa likhanye kwelasebuthonga kwansasa likhanye kwambonani emandebeleni likhanye emangweni kwansasa likhanye emahlutsheni kwansasa zonke izizwe zamangwane zisensaseni isitshananaza esingayimvula ehlobo ekhonye emabheleni kwanhlokohli umahlokomo njengomlambo imvungama katshani ivunywa abantwana bakantyosi kagqomu engwenyameni abaphathi besihlangu sengonyama ivunywe ngabakwamhlungu kohlanyane ababulala mbiza zakwankosi ivunywe ngabakwamdluli abaphathi benkezo isigqi samangwane sokuqomisa umgoqo ovimbe esangweni kwanobadina uvimbe ngezihlangu zamadoda umkhanya kude ube njengelanga umlilo ovutha okhahlamba uhinhlula ngokuhlula imvula zehlobo ziwunethela inkanyamba ekhuphuke ngombengeni umphikelelo ngokuphikelela wavula indlela bevalile wathwala amadoda eya ngasemoyeni waphakanyelwa umabutho esizwe samangwane umzukulu kankani wasenkolweni unsukamini bamakhele mkhanya ubizwe nganya nganye wavuma umlungisi kanti amakhosana onina abizwa iminyakanyaka ilanga lakithi walokothwayo nokhokothokhothwa izinja zabukumluma isile isile esifeza amaphiko kanti siyahuka siyasondeza njengosondeza usumayedwa njengelanga uyisiqalo nesiphetho nguyedwa inkosi yohlanga emangwaneni ijadu likangwadi elisine lizibethela enkundleni emachunwini usodidase ngokudida amadoda kwazulu inkonyane katshani ephuma ogibeni bathi bayifaka ogibeni yaphuma ogibeni bathi bayifaka ogibeni yaphuma ogibeni bathi bayifaka ogibeni yaphuma ogibeni yawaqumba phansi amadoda koludumayo inkanyamba emakhanda ayishumi yeva ngayisihlanu samahlungulu bathi bayishaya amakhanda yavusa ikhanda bathi bayishaya ikhanda yavusa ikhanda yabaqumba phansi amadoda koludumayo nduku ziyamqakalaza zishayo semva kwakhe bathi zazishaya umne wabo omenabayo umagaba ngokuthula abafokazana begaba ngemjudentaba umphembi wamangwane ongezulu eliphezulu Wamphemba amangwane kwambila, waphemba amangwane emondlo, waphemba amangwane kwanomadina, waphemba amangwane emakhandeni, waphemba amangwane emandabeni, waphemba amangwane emafunweni, waphemba amangwane kwaphunga, waphemba amangwane ensuka ngihlale, waphemba amangwane engwazini, waphemba amangwane embholompo, waphemba amangwane kwasoxakalala waphemba amangwane kwasokwasimbone waphemba amangwane emfangizuzile waphemba amangwane engwegweni waphemba amangwane emkhabelweni waphemba amangwane esiphehleni waphemba amangwane esikhaleni sengonyama waphemba amangwane emangwaneni waphemba amangwane othaka inkunzi isho ngamaphimbo phimbo ikhonye kwankosana zonke izizwe ziyizwile yasemangwaneni umbono wesihlanga yekwesakhe esimnyama samfanela kwangathi ingubo yesizwe samangwane Uhlaba ihlangene izwe zakhe zamkhothamela indlondlo kabambazi yeluke ngwenyameni isivunguvungu sikanogaga esivunguzele emthonjeni wothukela intaba kayikhonjwa ungayikhomba liyokuna izichotho unyezo khanyisela amazizi kasidinaya kamagangane miya Ukhanyisela amaswati kaSimahla kaMdlangampisi, ukhanyisela amaswazi kaMakhwelela embizeni. Intonsi ebona abavuki bokusa, ibone nguSithembiso, ugeza umoya umzukulwane kaMbenge, yabona uThulani kaMthintwa, umzukulwane kaNjeza, umsebe welanga okhanya engcaka, wakhanya uthaka oluthakasayo, inqaba katsheni ophephela bezizwe nabezizwana, qili phambana namaqili, ngonyama fuza izindlu nangesiphumulo, iyacela ukufuza ibuye ifulele indlovu katshani emboka ubanzi bokuphebeza ingqalambe yehlula amakhosi insele katshani enakuhlulwa zimpisi uhlanga lukamatiwane lusiqu sibanzi izulu elidume esigcawini zomgungundlovu isihlahla senkundleni kwasuke simbone singesomdlebe kwakungesenqayi siyagawula siyawanqunda amazembe iwundlu lukatshani nondungunya inkunzi kantshani epondo zilugqinsi iphonsa ujijimeza yaphonsa yakwabo yasele ngumdaca phansi koludumayo umbhabhadisi wezikhwepha umbhabhadisi inhlanzi yakwabo ephakamayo wayibusela emanzini lapho kuhlangana khona umnweni nothukela iyosala ibhubhudla odinkeze emavoveni inkomo katshani bezwe esengwa liviyo ilanga limile lingaphumi lingashoni kuyoze kube nini amangwane engalali ubuthongo entulantula inkosi yohlanga umhlambi wenkosi aweluswe muntu inhlanzi yenkosi ihlulekile ukweluswa yangena yakhabathisa embizeni umhlambi uzelusile uyachanasa impunzi idle mini umhlambi uyawona amadlelo umhlambi uyawona amasimu Maqiliphezani ukuvimbela inkosi yohlanga kuyoze kube nini amangwane engafunyanisiwe nenkosi yawo baqabhe ngonyama qalulani igoda phakathi kwenhlanzi nengonyama inhlanzi ibuyele emanzini ingonyama katshani bezwe ibhodla esibayeni kwasuke simbone wazamazama zonke izisu zamangwane zaxabha isisu zawuyinjobe emadodeni ingani babesaba ukuyethela eziko kanti amangane esezwile ibuyile inkosi yohlanga izwe libuyile kumnikazi uyamemeza ubabuthi wena ome phezulu kwezintaba zamangwane ubosiza ubikela abangakezwa ibuyile inkosi yohlanga wena ome phezu kwenqedabutho wena ome phezu kukamamponjwana wena ome phezulu kwentaba kunetha wena ome phezu kukaqhozo bosiza utshela amangwane sibiziwe kanobadina Sibize Ngwazini, sibize Mbholompo, sibize kwasuka simbone, sibize Ensaseni, sibize Indonsakusa katshani bezwe. Umvemve wakithi ensaseni ongahlali phansi ngoba ungafuni ukuthelwa luthuli. Izinyane lengonyama elibhudukeze ngaba kwabo baye baliphonsa esizibeni sezingwenya bathi ziyomnephuna zona zamkhothamela zambona inkosi yohlanga zakhuza umuga zathi wena wohlanga uyingonyama yongana uyingonyama yethu ingonyama yamabutho Inkosi evukele ngabakayise utshani bezwe yavukela ngabakayisemkhulu uNdungunya kaBambazi inkosi ephikwe umnyango wezokubusa komdabu kepha yavunywa izingonyama zamangwane yavunywa izizwe zamangwane amanqa aphango kuyiva ingafili ingonyama yagqashula amagoda amanye awanqunda amaphiko okundiza ubhoxoda ke njengamaxoxo indonsakusa ephuma kwenye imnyama ihlathi sebethi soze liyibone ilanga kanti bashaye phansi kwashunqa uthuli ucala lakhe equle ngabafo behlangane ngamakhanda baze bahlukana ngoba bethi baqedile ngaye kanti bamchopha uphaphele golagwala ekhanda ndiza nyoni ende kunezinye udlula ukhozi ngokundizela phezulu osibhinca makhasane bose babonakale into nsakusa ekhanyisela amangwane ngisho beyifake phansi komnyama umgodi inkosi yamangwane ekhanyise ngesibani sengonyama unomlolati kasobhuza okatshani umakhubala kawadlanga akawadlanga ngankomo owadla ngendlela yengonyama nkosi yohlanga mangwaneni. Amangwane kangwathi iyaxabana noZulu. Amangwane kangwathi iyaxabana noZulu. Amangwane kangwathi iyaxabana.